Sanibonani guys, igama uNqabile Mpizela Masibela. Inimba ngomhla ka-15 September. Ubonile-ke uHlathi guys ukuthi hayi sengathi indaba yakhe ayisekho la mesibona uThumeka phela ehamba no-Brother Justice beshiya ngisho ithaveni yonke ebona nje kahle ukuthi cha sengathi le ndoda imdlisa ngamapayipi ngampela uHlathi. Hhayi-ke bathe sebesendlini-ke uLikamva uhambile-ke waya ekhishini ukhuluma nonina esho phela ukuthi eyi mama bukade umhle ngaleya mini uhambe noTata uJustice. Wathi eyi ngiyabulela mntanami, wathi awukhutshwe-ke mama ngampela i-serious lento yakho no-Brother Justice. Hayi guys, omane nje uThumeka washo ukuthi hhayi cha akukho nto etheni mntanami, musa nawe ulokhu ubuza imibuzo emininzi kangaka. Wathi mama mina ngifuna ukuxelela uba ndiyakusapota, yazi ave ndijabulile ndiyavuya ukubona ukuthi wena usuze walibala ngampela yileya ex yakho. Ukhuluma ngobaba wakhe guys, umbiza nge-ex kama wakhe. Hhayi guys, kuthe kusanjalo nje wabeqhamuka uHlathi ngoba mpela engathi akaphathwa ubhuti uma ukhuluma ngaye nje umane aqhamuke. Wathi ngampela Thumeka ndifuna ukwazi ukuba ngampela ikhona into e-serious phakathi kwakho beno-Brother Justice. Wamane uthi uThumeka hayi bo manje wena ungenaphi? Noma thiwa ikhona into ekhona phakathi kwami naye ungenaphi wena? Wabona uLikamva ukuthi ngcono amane abadedele ukuze beshuqane bebulalane beqede bethi nya kungathiwa yena wayekhona wangalamula. Hhayi-ke guys, lapho uHlathi bandla vele ulimele nje vele kuyabonakala ubhuti usayilapha mani usazama ukululama but hhayi bo nakho manje uselwa ama-fights Brother Justice. Usekhohliwe manje ukuthi yena uyadivosa noZoleka, usebheke uBrother Justice. Uthe suka lapho-ke uThumeka washo ukuthi hayi cha mina nje Hlathi cha, cela nje uphume ey'ndabeni zami. Wathi uwena nje unginikeze i-wrong impression, kusho uHlathi. Wathi ukuthatha ngantoni manje? Wathi ungivulele indawo, wathi angize ngizohlala la ekhaya. Emva kwalapho i-breakfast njalo uyangimema etafuleni uthi angize ngizodla nawe. Ngalimala wangilapha amanxeba ami, wangipholisa, wangithoba. Konke lokho kukhombisa khona ukuthi usangithanda. Wathi uThumeka lalela, konke ngangikwenza ngoba nakho ngikhombisa isihe la kuwena. Ngikhombisa ukuba mnene la kuwena njengoba nje ngangikuvulela izandla ngithi woza udle ukudla kwami, ulale ekamereni lengane yami. Lokho kusho khona ukuthi nginenhliziyo enobunene nobubele la, angifani nawe mina. Kodwa ngisho ngokuthi ngiyakumema ukuthi ubuyele embhedeni wami. Asoze wabuyela embhedeni wami mina Hlathi. Waqeda wanxapha wasuka wahamba. uHlathi guys waphatheka kabi-ke ebona phela ukuthi uThumeka uyamjikela manje. Akasawakhulumi la mazwi lawa amnene akade wakhuluma ey'nsukwini ey'dlule ngoba phela manje useno-Brother Justice omhlanyisayo. Akupheli-ke lapho guys, kuthe kusanjalo nje Brother Justice wafika waya kuThumeka eyomtshela phela ukuthi ucela ukuthi aphume naye ama-out namhlanje futhi akumelanga baye laphaya kuleya thaveni la azohlangana khona noHlathi. Kumele baye endaweni epholile nje la bazi khona ukuthi bazoba bobawu-2 kuphela abaziwa umuntu. Hhayi-ke guys, bafikile-ke laphaya eParade. Hhayi impela ba-oda ukudla okuphambili. Hhayi kuthe kusanjalo-ke uBrother Justice again wahlambuluka-ke uyena uThumeka emtshela ukuthi uyindoda esakholelwa kakhulu othandiweni. Washo ukuthi yena usakholelwa ngisho nasemshadweni. Kusho kona kuThumeka ukuthi kuzomele alungise ngampela iy'ngubo zo-best man no-flower girl nabo bonke la bantu laba baba khona emshadweni ngoba ngampela sengathi amandwendwe azothunyelwa impela afike laphaya ezolanda uThumeka. UThumeka guys belokhu emoyizela-ke mezwa uBrother Justice ekhuluma kanje. Kubonakala nje nawe Ntombo ukuthi okwamanje usamancikancika kodwa ngathi inhliziyo uyafuna ivume ukumthanda ngampela uBrother Justice. But who can't love uBrother Justice? He is doing everything right nje okwamanje, asikho isici okwamanje ngoba phela nangu noThumeka uyabona naye ukuthi uma eqhathanisa uHlathi eqhathanisa le ndoda impela imshiya kude le ndoda uHlathi. Ufikile-ke uSkhwiza walaphaya kaMabandla. Wafika nje
ezokhuluma naye uThumeka. Hhayi washo-ke uThumeka ukuthi impela yena beno-Brother Justice ngathi kukhona okuzoqhubeka kahle. Hhayi kuthe kusanjalo-ke guys, uHlathi yena bekade ehleli nabantwana laphaya endlini elindile phela ukuthi uThumeka abuye eze ekhaya. Hhayi bamane bamenzela isinkwa nje, bamshayela ijusi ubhuti ngokudla kwakusihlwa. Waxakeka ukuthi kanjani manje ukuthi angalala edle isinkwa engabe kumele kube khona irayisi nokhari mhlawumpe, ukudla nje okukhombisa ukuthi hhayi lokhu ukudla kwakusihlwa. Ubabuzile-ke abantwana ukuthi hhayi bo, ukona kudla esizokudlani namhlanje lokhu kanti uphuma wena? Hhayi-ke uLikamva wamane waphendula ngokushesha wathi, hhayi uma uphumile ama-out no-Brother Justice mhlampe awuzophuza nanokuya, angeke akwazi ukuthi asiphekele namhlanje. Lapho kusho nje ubhuti akuncane aka-complain, kuyabonakala nje ukuthi angamane asidle lesi sinkwa kunokuthi uma wakhe kuthiwa ubuyelene noHlathi. Uncamula kona ukuthi alale ama-out noma abuye ebusuku seku-late angaphiki nanokupheka as long as nje engekho eduze kwaHlathi, uLikamva is going to be okay about it. Hhayi kuthe kusanjalo-ke bekuduma imoto-ke emnyango. Hhayi washo-ke usisi omncane uYanga wathi, hawu ndicinga ukuba umama-ke loyo. Hhayi uHlathi ushiye ukudla phezu kwetafula wahamba wayobheka ewindini. Methi uthi nhla ewindini, hhayi bo, nangu Brother Justice uvula isicabha uvulela uThumeka phela. UThumeka-ke guys waphumela ngaphandle, baqede babambana ngezandla. Hhayi washo-ke uBrother Justice wathi nginey'nhloso ezinhle ngawe nkosazane. Uma nje wena unginika ithuba ngizokukhombisa izulu nomhlaba, kodwa ngikuxine phela eduzane. Nginikeza isikhathi sakho, uma usu-ready ngiyozwa ngawe. Wamane wathatheka kakhulu kuThumeka, wancamela ukuthi ayinikeze u-kiss indoda phela, ukuze phela ibone ukuthi ngampela nje usemane wagezeka enhliziyweni and uyabona ukuthi ama-efforts wakhe sengathi a-right. Hhayi-ke uHlathi guys ubonile-ke leyo kiss kwenzeka lapha elunguze ngewindi ubhuti kwathi akayisakaze kulona iwindi lela alibambelele kulona, ebona phela ukuthi nangu-ke manje esephunyuka uThumeka kade nje vele esayikhotha amanxeba ukuthi uphunyuke uZoleka. Hhayi bo guys kwenzakalani kuHlathi? Konke bandla kuyamphunyuka nje, nakhu nemali lezi ey'nkulu abekade ey'lindele kuZoleka. UZoleka useqashe ummeli omusha manje, washiya omdala ngoba nakhu efuna ukuthi iy'mali zakhe y'phephe zingadliwa uHlathi. uHlathi usezothola ingcosana nje manje, uzothola umkhuthuluzo nje uqobo lwawo ebe yena ibheke amamiliyoni ngamamiliyoni, ngoba uZoleka uyasho kahle ukuthi akukho ndoda yadla umjuluko wakhe yona, ibimisa amadolo ihleli endlini, yena ebekhandleka ubusuku nemini esebenza kanzima, esebenzela ikusasa lendodakazi yakhe uqhawe. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa uku-subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile Mpizela Masibela, inimba ngomhla ka-15 September. Ubonile-ke uHlathi guys ukuthi hhayi sengathi indaba yakhe ayisekho la mesebona uThumeka phela ehamba no-Brother